sengiyajabula sebuyele emakhaya senzola ubusuku aswele sikhalenda njenganendela bandla leliyana elavele lathi nje kuyabuya ngosuku oluthile avele kuhlala phakanyisa izandla khona bagcwele ubabisakuthinta babuzugwebela ngabaprofethi bamanga kwakuyibandla abazalwane elisindisiwe nje njenganathi kushunyayelwa amandla kaNkulunkulu kodwa-ke kwasengena kumoya lona uprofetha weqe izwi uJesu uthe yini isikhathi akasazi bona-ke basebeyasazi basho ukuthi ngalonyaka ngalolu suku ibandla liyahamba basoyiphakamsile izandla bekhuluma ngey'ningi bebhobhoza ngakubukela nami ngibuka i-TV ngithi kodwa yazi usathane uyadlala ngabantu afaka umoya ongcolile kancane abazalwane impela ngiyeza abazalwane futhi umubona nje wangafani nalesi sikhathi kwabazalwane abafana nani nendlela yokuqoka yonke into kodwa umehluko nje isitha singene ngokuthi laba abaprofethi bazabaprofethi usuku nje sazofika hayi bashale siphakamisisa konke noma ngazi nabo sebeshe khona lapho siphakamisela konke uyafika baphakamisa izandla bathanjazwa othisha basulile emsebenzini amabhalane amaphoyisa bonke ama-professionals ayekile umsebenzi ngoba bona sekufika usuku lwaze lwadlula kwasho ukuthi selidlulile bodinga-ke manje bayokhala phansi boshaya impesheni bo-aplaya kabusha kungena umoya wokuduka khona bazalwane umoya ophambene kodwa babe yibandla elihamba noNkulunkulu umubheke kodwa bonakala lapho ngoba nomuntu angaqhamuka lithi siphi isiprofethi uma sibambana nezwi akusona nikhona bazalwane kuzowakhotha babusigwebela la ethi noma umuntu angaprofetha noma aprofethile kwenze bese sokhonza abanye uNkulunkulu bekulinga ungamlandeli yenzekile into ayishilo kodwa abantu abakhonza ubani ungamlandeli inkosi bihlola futhi ubona uyayithanda yini haleluya siyabonga uJesu ngevangeli inhliziyo yami ijabulile bazalwane mina ngijabulela nje nina enombutho kaJesu ukuthi izwe alisizakala khona ivesi elithi amasimu anjani avuthiwe akithi bese kuthiwa izisebenzi ziyinzosana manje Jesu akakuthole nawe ube isisebenzi phela esizoyenza mina akukhulumeli mina ukuthi ushiye umsebenzi angiphindi ngilekelele angisho ukushiya umsebenzi weprofession owenzayo kodwa isiqiniseko ukuthi uyamela uJesu haleluya ngoba bona bonke abantu bazofana nabamadlala inkosi ebacindezelayo ukuthi shiya umsebenzi wakho ngoba nami ngiyangitshela lokho ngihlala-ke nginobudlelwane nenkosi sasixoxa ngiyitshela ngithi Nkosi angikaze ngikubone umuntu oshumayelayo ephila kahle babonile othisha babonile amaphoyisa babonile abantu bonke laba ngama-professional amaningi kakhulu qala yabo ngibona ekhona nawo babonile bonke laba bantu beyaphambili ababona behlehla ngamtshela ukuthi Jesu angifuni ukwenza lokho angifuni ukuthi ngiyele bese ngixakeka indlala bese ngiyabuya inkosi yayikhulumela kahle nami yathi hayi uma ungilalela usho engithi kusho ngizoba nawe futhi ngizokunakekela kangcono nomsebenzi omkhulu ukuthi kwenzeka kanjani-ke angingaqondi kodwa
base baba kusho kwakhe kodwa uzomnakekela kangcono nibambelele nawo ngeke usikomo zabantu anginamali angina-income kodwa ngiyazi ukuthi uzomnakekela noma athi ngisebenza umlungu ngiba ngihlupheka lapho bangibuka abantu babona umuntu bangihlekeke batheni ngangifike yabona umsebenzi endaweni eyithunzana awube mnyama njengoba ngimnyama uthi kancane yabona bathi wafika lana umhloshana awuyibheke ukuthi usunjani usho ngenhlanhla kangenaso nesibuko ngikhululekele ngiqhubekele ngikhonzele khona umuntu impela wangifitha-ke ngesikhathi sihlakula emasimini angikwazi nokuhlakula-ke bandlasheni manje kodwa ngizokwenze njani ngizohlala kanjani endlini amakhosikazi ahambe ayohlakula abuye azophekela mina dena ngibe nawo la maphuzo amahewula nami-ke ngithi abanginikeke ngizameke waqhamuka omunye ubaba wathi awuyibheke ukuthi usulinjani umfundisi awuyibheke ukuthi usulinjani ngihlala ngijabulele bona ukuthi wanasibuko angazi kodwa nje ngiyajabula ukhonza uJesu haleluya kwangibhekelelana ngiyathanda ukuxoxela nje ukuthi le uJesu ayisho ukunakekela kangcono noma kusebenza uNkulunkulu ukwenzi hayi ngishayele izandla nje ukwenzi laba bantu abasebenzayo batsheleka kimi imali khona nje udokotela sasinayo tsheleka kimi imali nami ngayitsheleka ngifuna ikharaveni yebo imali ngathi mfethu nami ngithola ikharaveni ithi uqala ngathi manje nginamali ongizama wathi malini mangithumelela ngihamba ngo-10 caravani yokuqala haleluya tena isexakile wathi hayi ngisexakele mina manje ngisho udokotela mina ungasenzi futhi udokotela ufethu esenza phezulu anamagreat akhona wathi yena ngizame ngemali tova abantu ngamanzi haleluya inkosi yakunake ngisho nje inkosi yakwenza lokho iyakunake yenza nje leyo ithembisile ukubamba ubusho kwayo ubambe izwi layo sonke asihlangene thina asiphile njengobusho kwezwi sibona ama-result ezwi nikhona bazalwane lento ayikhulumile uNkulunkulu uyenza njengoba injalo uyagcwalisa izwi lakhe uyalifeza ngikhumbuleke sekunabazalwane baseyithole manje kukhona-ke omunye ubaba odedela ikhumbi yakhe ukuthi abazalwane balayishwe kuyo uma siyokhonza yabona siyikhonzela kamnandi siyithwalela uJesu uma siphakamisa izandla ukhala umfundisi kuqala hayi namanje wangakhala nje ngingakhala ithandeke hayi khala umfundisi kuqala ngikhaliswa phela nawe uhlupheka lokho nokubona lempilo lena engikuyona yabona nje ngikhalela uJesu manje-ke kuyilo mpilo lesiyiphilayo leyo manje-ke bahamba-ke sakhonzele sihlala emadulatu sikhonzele emadulatula la ngihlala khona engangakhele khona i-dining room enkulu saqala kuyo khonza bakhonzwa basebelayishwa-ke ikhumbi layisha 10 inqwaba yabantu ngaphezulu ka-10 beyidumisela vese bephume enkonzweni beyiphuphumela bawafika amaphoyisa ikhumbi yafakwa ngaphakathi epolice station nabazalwane bethu babiza izulu ngathi bevese beyikhalela beyidumisela bavele basithela babiza izulu athi amaphoyisa bakhipheni bakhiphe kodwa
liyaphila lingamasha kaNkulunkulu. Ngiyaqinisa nje namini ukuthi asiyibambe le ndaba. Likhona abangcwele. Siyibambe njengey'khulu zabantungu. Kakhulu ngiyafisa ukuthi ifocus yethu njengabazalwane ayisuke ngala ithi ibhekele. Likhona abangcwele. Njalo maniphila buka ukuthi uNkulunkulu ufuna wenzeni. Leyo nto eyashiwo nje ngesikhathi sikaMose, abantu bazalwane bekhala bedliwa yinyoka. Likhona ngoba bexabene noNkulunkulu. uNkulunkulu wathethela iy'nyoka zabadla bafa. Uma bekhala uthi uNkulunkulu, Mose akhe inyoka yethusi uyibeke esigxotsheni, bese kuthi bonke abantu abanonyiwe inyoka uma bebheka le engabalumi bazosinda. Kodwa bonke abangayibhekanga ababheka lezi anje abantu banekani, abanye basho njalo bathi ngeke siyibheke thina inyoka engasilumi. Ufuna ukubheka le anjebona bonke ababheka phansi basala bengathanda ubuhlophe ehlane. Kodwa abantu abaphakamisa amehlo babheka phezulu baphila. Uphoyizeni wangaba namandla. Amen. Nami-ke susana amehlo ey'ntweni zenu, amehlo enu abheke uJesu. Uma ubheka uJesu nezinto eziwuphoyizeni kweziyayihambela. Haleluya. Uphile emhlabeni ungomqobile, uphile emhlabeni ungenamahloni, uphile emhlabeni ungesaba. Ngoba ubheke kwi-position athe uNkulunkulu ubheka iyo. Sikhothile nakancane inkosi sidlulisa sithinta ngoShedraki, ngibona kukhumbula kithi ukuthi bangene esithandweni somlilo ngoba kuthiwa bashitshe indlela abakhonza ngayo. Kuthiwa uma bekhuleka uNkulunkulu, abengakhuleki uNkulunkulu noma kwisithixo esimisiwe inkosi, kodwa bazofika esithandweni somlilo. Kwasho bayamazi, sebamadoda abasezona iy'ngane, bayamazi uNkulunkulu, bayamazi uyise. Likhona abazalwane abanqoba nje bathi ngeke kwenzeke, esikhuleke komunye uNkulunkulu, bahamba bawompintsha futhi babe sebeney'khundla ezweni ongelona elakubo. Sebeney'khundla, inkosi baphakamisile ngoba umuntu uNkulunkulu uyaphakama. Mina noma ngifuna nophathi endaweni elizona yiko ngithethise lekhenge encane lithi ifundani ngamanye ifunde khona ngizothola ikhundla enjani eyiphezulu mphakama, hhayi kuniphatha abahedeni. Lokhu mkhala kanye ngifika fana ukufunda sengijikile manje. Haleluya. Uzophatha kanjani ungazi? Ningafani nami, kufuneka nifunde, ningalingisi kwakumadlala kodwa ukufunda. Kodwa ngiyakufunda lokwami. Haleluya. Ngifuna niphathe nonke. Angitshela abazalwane nje labe enginabo engikhonza nabo abathi siyacelwa kuthiwa asoba amakhansela. Ngithi ngiyozama ngibeke izandla noba yona nophathi. Ukhona nje lwasefrayeni wezana fukahlala nami ngathi namba wabo bekhansela ushimani. Hawu ishezo ihola phela, hayi mina lenye iseceleni. Hawu uwezesasinayo ngegama kaJesu hamba bavotela abantu uthola imali ukhansela kuhle nomeya uhamba kuphela ufuka thola ukudla ukhansela kwezimeya edinga ukuthi wena yoba meya hamba umeya okutshiso la ngabhufa wafo engelona nekhansela wasuka esikhaleni ungehla manje. Haleluya. Ithina sifana nophathiswe. Amen. Kanini yahluka nini? Inini emfanele niphathe ini?
amfakana lapha esigcobeni mama befaka ufake thina sothandaza ngemuva bafotela abantu bekhansela sizothola nabantu bozoshumayela mahlangene kuqoqiwe abantu umphakathi okanje kuzokhulunywa zomphakathi sizofisa igama likaJesu sofeza kanjani imbimbini abantu abangafuni uJesu haleluya shokuthi mawukhona la bafuna ukufakela ikhaya ukuthi ubabadla uthangifuni uzothola nemali iholo lakho nikhona iholo uqala iholo nani salary yakho angisho ukuthi imali ukukholwa hawu uzoyitshotshela noma ungayiboni iningi phethe wena akuyona yakho yokwenza umsebenzi ofanele ukwenza haleluya uma usigobela nje lobo direct ko-agriculture uyayazi imali idlula nakuyena mkhulu sokuma kancane ubuyozela endodaneni yakho mina ngifuna ukuthembeka noma sengikhona wozakala mkhulu amamiliyoni amangaki nje ayingemaningi kodwa ngoba amamiliyoni adlula la kuwe angisho yakho uze kuguga umkhulu kambe ngibuza isalary yakhe mina ngisho le kahulumeni yokusiza abantu imisho kakhulu 501 million ngisho mina leyo edlule esandleni sami bathini laba bantu osebenza nabo uthe yasondeza ukuze bezwe le muvo yabo uthe kulesa senzekile endaweni umuntu wasesitimela 1 million nemasitimela 1 million sahlala nemajini cha sabakhiphela basebanike sikufika umthawu wasibele 4 million bonke mthawu million lot ithina kulalena ngiyahola mina anginankinga akwazi ukwenza haleluya sokukhona abazalwane yelana uthanda imali khona uthanda imali babe ingane zami ezengihlala nazo la eplazini ngithanda besibebuza ubani ongayithandi haleluya ubani njani ongayithandi imali cha uthiwa uthando lwemali luyimpande yeso abantu abaningi bayabhumba ngenxa yokuthanda imali uJesu akasilekelele sikwazi ukuphila kodwa singaba abantu abathanda imali iyadingeka ibe usizo kodwa ungabi nothando lwayo amen futhi uphila kahle kunjalo uphilela njengoba madlana mina bazalwane imali ngiyithanda kodwa ngiyayisebenzisa nikhona abantu umuntu oyithandayo uyikhohlwa noma kufanele isebenze angeke izolahleka izoncipha ukuthi mina nje inkosi minginikile imali ngiyazi imali yokusebenza so nje nani bazalwane akube njani nonke nina abanikhethayo abafuna ikhanda lakho uthixo ukufundisa namngene mina ngifuna niliphathi iphasela ngisebenza zikama uThixo sifuna nina nibe yinhloko ngoba kusho iBhayibheli kusho amandla noba yinhloko akusho iBhayibheli kanti nina noba yithi ngeke nibe yini sesikhathele ukuba msindi siyaphezulu amen phezulu kuphela amen funa uprincipal kodwa nabahlozi ungaloku uphimwa kanjani haleluya amen yabona nje bakusibiye lo wozana nafuna wozana bakusibiye wozakala wafundisa wayesethola isitulo se-H
Asho ukuthi asidonselani nonhloko. Wayethi isikole azizwani kahle. Kwadingeka i-deputy esikoleni. Wahamba wothatha uPhiwa wazomfaka ngenxa baba uSmith. Noma engekho ingasitholi isikhundla lokho uma ehambile ashiye yena kubuyena ophethe HOD. Kwathi unyakaza seshiya umfana wami. Fika hayi khululeka. Thina bese siyixoxa. Hallelujah. Noma kubonakalani kwamanje khululeka. Relax. Cool down. Lana dedela abantu benza izinto zabo. Wadedela usibuya ukuthi inhliziyo injani? Ibuhlungu. Kulisusa umuntu nje lapha ya. Mina kade sengiseduze. Hayi-ke balena andisiyathandaza washo ukuthi kuvuleke ikhala zokuthi kudinga kube khona iy'kole ey'sizwayo zisizwa ngama-subject aphi yena ngalawo uxakekile nikhona wasekutonyelwa yena uthamba olekelela lapha lesayikole hamba uyoyibiza lapha ey'koleni ulekelela iy'ngane ukuthi wahamba-ke HOD hey hayi mfethu isondo lakhe ingqibona Jesu wasekuthi ekugcineni kwavela ama-post hayi ukuhlala i-post mfethu ngiyayibona le post engaphezulu kwa-principal kuthiwa yini post bani thina sasithini ama-second inspector phela ngesikhathi sethu ngiyabona lo ma-post kuthiwa yini manje subject advice kwavula i-post yama-subject advice uyi-HOD hayi apply ndodana applyela ngala la yenza ngakhona applyela ngala mshwana ngakwaZulu applya lento uhamba ukwenza ama-interview owaphasa wonke kunamba 1 nawo zonke. Haleluya. Okunamba 1 nawo zonke mase kufuke ngala ngathi asilapho pride zakhona where you are akakhanyi laphenjani house awuyalalela ngathi laphana uzohlala nabantu athi beyifuna leyapost bani la athi ufuyisa uyibiza-ke awuzulwa athi bahlala la ungayi kohlala uthuka wawangena nakwipost yakhe iyaxoxela bazalwane wathi qhamuke sezesikoleni sa-principal kwasekuyena ongehla esokesotiwata haleluya lona esethinga submit ngosiyinhloko thina nikhona bazalwane ngikokela into eyenzekile ngempela unkosikazi wakhe kuprincipal qala yona eShod wahlula nonkosikazi wasala unkosikazi thina siyinhloko khona bazalwane isho nje la ekholweni wena bheka phambili ubheka uJesu amen uzobona inkosi iphakamisa angihlale phansi-ke mphathi ngitshele nemali ayiholayo kodwa ngiyayazi njengoba usigwebele besehlele eceleni haleluya thina sibisela umsebenzi yinhloko uma sikuJesu bazalwane akuhlushekwa kuJesu ukhona ngiyaqinisa ukuthi noma ngabona isimo sakhe sicindezela yinto yesikhashana kodwa ubizelwe endaweni ephakeme
kukhona indawo thina ungaphathi ngesikhundla phatha ngoJesu. Amen. Kwaziwe nje nawe ukuthi bakunenkinga esikoleni ukhona uJesu. Nikhona bazwela. Bakunenkinga, kunengane exakekile edinga i-counseling, kwaziwe ukuthi ukhona uJesu la esikoleni. Amen. Amen. So indlela yokuphatha nje ngiyabona. Hayi ukuthi uzukhalela ukuthi salala. Kodwa seva, nikhona abangcwele. Uphathe ngaleyo ndlela kwazi ngokukhona ingane egulayo esikoleni ewayo, ehlaselwayo, kwazi ukuthi sizoya kusibanibani. Amen. Ngiyabona ziningi into ebize lezo. Kodwa mphembo omuhle. Awuhamba uhlala phansi baba wami. Noma kwehlele hamba ngisobathandazela, hamba kuhlale phansi, yabona. Yena ubaba ongiphethe le nazi wazalwa. Ushiya abantu abakhohlelayo. Yabona ufuna umfundisa ubathandazela. Haleluya. Amen. uJesu akasilekelele. Sikwazi ukuma ngendlela yakhe. Nonke mina kuthiwe nizoba inhloko angiphinde. Ningabini. Kodwa uba inhloko awubulweni. Futhi mina sengiyinhloko la. Ngoba noma ungasithola isitulo. Usithola impela sokuba inhloko. Uthola ukuthi une-problem. Abantu abangaphansi kwakho abafuni ukwenza umsebenzi. Ngale phezulu babheka wena oyinhloko. Kudinga wena ubuwena obasebenzelayo lapha. Ngoba ubonakala igama likabani?